Wemntana Ngiphamisele phezulu. Wemntana Ngiphamisele phezulu. Wemntana Ngiphamisele phezulu. Sanibonani, igama lami nguNokukhanya wakaNcube. Namhlanje usuku lomhlonyane ka-Aphiwe oyindodakazi yami. Bengimkhulisa since esangena ebuntombazaneni ethomba. So ngiyabonga ngithi kuyena akaqhubeke aziphathe kahle. Sibuthole ne-21st 21st, hhayi ngiyayimisele ngokuyenza, sekulele kuyena-ke konke, kulele kuyena ukuthi wenze njani, kodwa-ke ngiyabonga ngosuku lanamhlanje, ngiyabonga. Nami ngiyabonga ma ngokungenzela. Bengalindelekile. Ngempela ungenzekile iqiniso. Ngiyathemba ukuthi nami ngiziphatha kahle, ngizoqhubeka ngikujabulise. Nge-21st ngizithola. Ngiyakuthembisa lokho. Mntanami, ubabonga lokho otholayo. Ngoba izinto azizikalula. Mntanami, ubabonga lokho otholayo. Noma kuncane. Sanibonani, igama lami Anele wakaNtanzi. Aphelo umngane wami ehlanganyelezi. Ngithanda ukumbongela shame ukuthi umama enzele yona ngokuthi amkhulise ukuze ngoba lento ayenzile izomvulela iy'nhlanhla ey'ningi empilweni yakhe.